Versus Nikeziwe Hlabisa. Yebo Nkosi. Sinanca Thulani Ngubane. Sinanca Thulani Ngubane. Malethi. Silence Thulani Ngubane. Malethi. Ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Nikeziwe Hlabisa Nkosi enkantolo. Ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Silence Thulani Ngubane. Ngabe uze ngani enkantolo? Ngize ngemoto ngiphelezelwa umngani wami i-ND 1055. Yini ekulethe enkantolo? Nkosi enkantolo ngilethwe imoto i-Audi kamngani wami. Usenkantolo nje kwenze njani? Oh, ngiyabonga Nkosi enkantolo. Cha, nginenkinga Nkosi enkantolo ngenziwa inangu u usilence isiphukuphuku. Ungithembise ukuthi uzongilobola. Akangilobolile kuze kube imanje. Kuphumile imali, imali zonke, imali ze ze, ze stokvel. Iphumile nemali yasemsebenzini. Njengoba erithayile nje. Kodwa akangiloboli. Angazi inkinga. Silence Ngubane. Nkosi enkantolo. Ngabe uyamazi uNikeziwe Hlabisa? Angimazi kakhulu Nkosi enkantolo kakhulu. Kungabe iqiniso ukuthi wamthembisa ukuthi uzomlobola? Hayi. Okukulobola yena cha. Kodwa ukulobola ngasho ukuthi ngizolobola khona. Kodwa ngizange ngimention igama lomuntu Nkosi yami. Kusho ukuthi uqinisile ukuthi nadlala istokfela. Cha asidlalanga sadlalwa imina. Sidlala. Khona umahluko kathina nomina. Wamthembisa ukuthi uma ekhokha irent endlini wena uzobe usukhokha ilobolo. Ah, kwesenkantolo engathi ungena onke amakamero manje. Lokho sasixoxa sina sobabili kodwa ngisho ukuthi ngizokulobola. Or kanjani? Nkosi enkantolo njengoba amaphepha bese ngiwabhalile ngisibhalile statement kuyahambisana. Impela mina engiphundulekile njengamanje. Yena wathi angikhokhele irent njengoba sihlala ndawonye naye ekhaya. Wathi angithenge igrosa, angenze yonke into, ngikhokhele amanzi ngenze yonke into. Njengoba kubhaliwe lapha estatementini. Wasethi yena Wasethi uzodlala uzongilobola istokfela. Nkosi enkantolo yebo. Iyona ke lento engilethela enkantolo. Ngiyaxolisa imini bengiphundulekile ngingashiya ukuthi ngithi ngqo ufunda kona. Wamthembisa ukuthi uma ekhokhele irent wakhokhela amanzi unyaka wonke wena yakho imali uzodlala ngayo istokfela bese uyalobola. Yebo bese ngiyalobola kodwa hayi yena. Hayi yena. Order. Noma namanje sengiloboli ngiyalobola nje kumanje. Kodwa hayi yena. Oh kusho ukuthi awusiphulanga isithembiso sakho. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.